Engicela ukubengelela nguMangothobani Sagoma esibhulonye ezinye esibhulwa amathambo. Umphathi wekhoba sandla senzema isigwebo sentambo ehlezi ebomvu zamadoda. Delajelo bathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Cha, ake ngibengelele. Namhlanje ngizokhuluma ngala mabhodlela. Mina ngoba ningi abantu asebengifonela bethi mkhulu asakhona namabhodlela akho. Babona njengoba ngisawapost. Amabhodlela akhona, mawulifuna ibhodlela uzolithola. Mawulifuna litholakala kimi nalabo abuza ukuthi mkhulu uthola la ibhodlela lakho. Thina sendaweni ezithize no ibhodlela litholakala kimi. Uthatha inamba kubhayo mase uyangifonela mase ngiyakuthumelela ibhodlela. Le bhodlela leli li-green ibhodlela lokugeza lelo. Liyakugeza wena ukuthi ugezeke. Ukuthi kudile konke amathunzi obumnyama kusuke zonke izilwane, kusuke zonke isichitho. Mase kuthi ke leli libomvu ligeza wena nedlozi futhi lona lidila ngani lidila ngenhlahla kumuntu. Livusa inhlahla evaliwe kumuntu. Uma uvalelwe imali liyayivusa imali. Leli elibomvu. Lamabhodlela aka ayahambisana. Yikho mabe wafuna ngiqale ngithi qala ngeli-green ugeze ube clean mase emva khona ulandela ngale libomvu. Amabhodlela akasekhona kulabo abangifonelayo. Amabhodlela akhona maye wafuna akaphinde futhi angifonele mase ke sengiyamthumelela ibhodlela. Siyathokoza. UMangothobani.